Ngiyabingelela sizosikaphunga nomageba. Obingelelayo ke ubusisani wakamgage Nquthu esigubudi. Ngicela nje ukunethulela nanti icwecwe lanonyaka, ngicela isupport. Bese ngiza la kubaculi laba asebephambili kithi abaculi maskandi. Bafowethu ngiyanicela ukuthi niyeke umona. Ngoba singabaculi nje siza ngemuva kini kuthiwa inkunzi isematholeni. Lokho kuchaza ukuthi ikusasa lomculo lilele kithi, and thina-ke siza nento eyehlukile kunaleni nayesemtheni ngayenza. Nani niwenzile amagalelo wena asebonakele, so nathi sicela ithuba ukuthi nathi siyibonakalise, sikhulise lo mculo ngoba nathi siyawukhulisa umculo. Thina abaculi nje abeza emuva sesiyakwazi ukuthi sifakele umculo wethu kuma-digital stores. Siyakwazi ukuthi sibonise abantu ukuthi umculo wethu udownloadwa kanjani. Ungalokhu chaza ukuthi wenzakalani ngomama womntanakho njengoba nje. Ungalokhu usichazela ukuthi wenzakalani ngomama womntanakho njengoba nje. Isasingekho lapho ngizokuthi mntwana, isasingekho lapho zawukonya ematafeni, sasingekho lapho zawukathi mntwana, uyabona lento yethu. Siyakwazi ukuyimela thina, siyazimaneja, yabo. So ningabi nomhawu nalokho, nathi into entsha esifika nayo ukuthi sithuthukise umculo wethu wesintu. Bafowethu nuyeke nje impela umona. Umculi mayenza kahle muphusheni, mposteni phela, babona abalandeli benu ukuthi awunanto elinye icike elizayo, ngoba abalandeli benu abanankinga nathi, bayaseseka. Futhi umculo wethu bawuthola ngendlela efanayo nowenu. Umculo wenu utholakala ku-WhatsApp, bayasendelana, nowethu bawuthola kanjalo, uyabona. So sivumeleni bafowethu, sicule, sijabulisa abalandeli benu. Thina siza nokuhlukile, mhlambe nayo lento
yo-WhatsApp, ukusendelana ingoma ku-WhatsApp ihambe iphele, ukuthi nina manje nesicindezelo, ninomona, anifuni ukuthi umculi uma yenza kahle nimphushe. Lokho nje bafethu, akukho okuningi. Uzothola nomuntu ongamthanda, uthole nomntwana, uyambona wami ukuthi muhle kanjani, uyambona wami ngamshela ngadabile, ibaby mama libe nje libe lihle, ibaby mama libe nje libe nesimile, ibaby mama libe nje lihloniphile, ibaby mama libe nje libe lihle, ibaby mama libe nje libe nesimile, ibaby mama libe nje lihloniphile. Ngifisa ukusho, ngifisa ukudlulisa abafowethu asebephambili ngokomculo ukuthi bawuyeke umona umuntu uma yenza kahle, bamphushe. Ukuphosta nje iciko elenze kahle bafowethu, lokho kungalisiza kakhulu ekutheni nalo ligcine liba nabo labalandeli labanye neseninabo, nalo liqhasheke, bese-ke liyaveza ukuthi lona liphetheni into engathuthukisa umculo wethu wesintu. Napenda moya shilando mhlala moyizela nje lunando tando ayibo napenda moya shilando vuta lompethe kahle senzamtala afuna lenhliziyo napenda moya shilando vuta lompethe kahle senzamtala afuna lenhliziyo kuvela uthando vele phezulu ngibatshele bonke ukuthi ngiyatshona ayibo ngiyatshona kuvela uthando vele phezulu ngibatshele bonke ukuthi ngiyatshona ayibo ngiyatshona.